Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Batutulu basale enkundleni abasola abathatha bebethola nephezulu namaphoyisa eNanda emawodi izolo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe Medical Malam ngosibonga konke wakandwande mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubikwa ukuthi basale enkundleni abasola abathatha bebethola nephezulu namaphoyisa osuku la izolo ngomsombuluko eNanda emawodi. Amaphoyisa adubula bulala abasola abathathu kudutshulwana ngenhlamvu emzini osendaweni yaseZimbabwe emawodi eNanda izolo emini. Ngesikhathi amaphoyisa esondela kulomuzi kuthiwa abasola baqale ukudubula bebhekise emaphoyiseni ngamawindi. Amaphoyisa aphindisele ngenhlamvu kwathi ngesikhathi kudutshulwa abasola abathathu balimala kabo. Yedwa kwabafile ngumsolo owabaleka kuboshwa abanye abasolwa eKhathumena ngenyanga eyedlule kutholwe izibhamu ezintathu ngesikhathi sebedutshulwa. Okhulumela amaphoyisa uColonel Robert Nzundu uthe laba bebelokhu bezingelwa ngamaphoyisa. Uqhube wathi kunegobolondo lenhlamvu ehlukile encane kunezihlamvu ezijwayelekile esalithola kwenye indawo okwabulawa khona abantu. Bekusaphenywa ngohlobo lesibhamu oluphathe lenhlamvu kube isimanga ukutholakala kwazo namhlanje kule ndawo kuchaza ukhulumela amaphoyisa. Uqhube wathi labasolwa ababulewe bayamaniswa namanye amacala nabanye ababoshwa ngenyanga eyedlule eKhathumena kubona. Uthe kunomnumzane Sifiso Zukulu nomnumzane Sanele Ngwane kanye nomnumzane Shabade nomnumzane Khayilihle Cele abasezikindini kumanje. Uthe bajabule kakhulu ukuzithola lezi jwela boya bese ihlalise umphakathi lo bhodoza. Abantu babe nokuphawula kwahlukahlukene ngaso lesigameko khona lapha ezigundleni zokuxhumana. Ndlovu uthe imali abayithola mabegebenga bayenzani kanti umuzi nje lo onje ungathola ukuthi kwashona abazali babe sebehlala bona nabangani babo abayizigebengu kulomuzi. Usihle Mkhize uthe ubesendlini lomuntu ezigezela isibhamu siphansi akakaze nje adubulane namaphoyisa. Umzamo uthe kuzothiwa udubule kuqala amaphoyisa abe esephindiselwa bese faka ama-emoji ahlekayo. Ulanga libalele Bhungane uthe umdlalo omuhle mawuqhubeka. Usiphe siphelele uthe ngishilo izolo ukuthi NIU njengoba iqale eHammersdale isibuyile iphethe yonke ilist izonquma futhi ke ithule nje lo 2 months le ibisahlele itulo lokubuya izoqeda abantu ngomthofu yonke le ndawo. Bafethu maningi kakhulu ama-comment ngizofisa ukuza ukubhala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.